Kade lesifundazwe saseNatal. Wena ngithi wayengcono umsholozi ngoba wayelazi ukusiza abantu basemakhaya. Wayengela kwenze konke iSouth Africa enkulu kangaka. Kodwa wayengcono umsholozi ngoba wayelazi usizo, wayekwazi ukuhlupheka. Nalawa abazenza ngcwele bakhuluma bona ukuthi there's a new dawn, they're fighting inkohlakalo. Ade phuma khona manje kuyofuca indodla phakathi kwamahlanga, indodla namanje iphendula babuze eParliament, kwamanje iphendula zika idlulakala. Manje mawuthi umsholozi wayemubi ngani? Cha ngishaya ngiyaxoxa nje ukuthi sibhekene nenselelo engakanani edinga ukuba sonke sivule amehlo. Ngoba i-corruption ukuthi yenziwa yikahle, if corruption is corruption, it's going to destroy the society. Njengoba yenziwa yi-ANC, corruption is corruption, it's going to destroy the society. Manje ilokho mina ngiphawulayo ukuthi kufanele siphile manje esigabeni